Siyabingelela obingelelayo baba uMhlanga odume kakhulu ngabafana abafishane abantu abaningi abamlandelayo abamaziyo ukuthi ukhona usiza abantu kakhulukazi bamabhizinisi. Ngiyabingelela ningizimu Afrika nasezweni sangaphandle, ngibingelele South Africa, ngibingelele iAfrika yonke, Malawi, Tanzania, Zimbabwe, Mozambique, whatever you are. Ngiyabingelela, ngithi uNkulunkulu abe nawe. Ngiphinde futhi ngithokoza ngibe nokuthi nginithokozisa ukuthi ngabe ningene kanjani onyakeni omusha siku 2025. Ngiyazi abaningi abanye badlule kahle ku December nje, abanye babehlangadla bangenane inkinga, abanye bebahlangana nezinto zani. Ngithanga ngizobingelela mina ke bazalwane, niyazi ke ukuthi mangizobingelela ngisuka kukhona into engisuka ngizoyikhuluma la ku TV. Angithandi nje ukuvela ngivele nje emphakathini, ngithanda ukuthi ngizoziveza lapha kunina kungabikho into engiyikhulumayo, ngoba uNkulunkulu ongihamba naye namathonga akithi angenza isibonakaliso kubantu sokuthi ngizobonakalisa abantu izinto zingakenzeki ukuthi kuzokwenzeka lokhu nalokho okuzayo. Bazalwane, namhlanje ngithanga ngize ngizoxwayisa ubaba umfundisi esimazi kakhulu ngegama lika Brother Egnyima la ku TikTok, TikTok no Shutterbook, iChubby yini TikTok ya ku TikTok. Ngithanga ngizobabingelela labo bantu labo kuthi la ku TikTok na ku YouTube. Ngikhuluma ngomfowethu Brother Egnyima. Ngibone isibonakaliso ngithema ngilele emakhosini, kuvele nje kwafika ubuthongo obuncane nje, ngabonakaliswa uBrother Egnyima avukelwa abantu abayizitha, avukelwa abantu abamshintshela endleleni, avukelwa abantu abephila nabo, avukelwa abantu abaningi, ngoba uBrother Egnyima wakhethwa nguJesu ukuthi ahambe naye ezulwini, ngoba semlethela emhlabeni ukuthi azoguqula thina. Bese ke ngesikhathi ezosiguqula thina kunabantu abamvukelayo abayizitha. Kulabo bantu ke labo ngizomnikeza awe ukuthi aziqaphele, aqina futhi ekuthandazeni. Thina mina ngumhlanga engisebenzisa umuthi, engisebenzisa izinto, engisebenzisa izibhoko, engisebenzisa izinto zami zokuphahla. Izitha zingivukela ngiyaphahla. Nakuye umfundisi bengicimqinisa ngiphinda ngithi bengicela mina angenzela ukuthi njengoba izitha sezingaka nje, aguqe emthandazweni kakhulu, aqine edolweni, angaphela amandla. Okomhlaba kuyadlula, iyeza impilo entsha. Yilokho nje ngizonitshela khona onyakeni omusha. Ngiphinde futhi ngizoba nokunye kube isibonakaliso kumina mhla ka 31 December. Bengingekho ke mhla ka 31 December, bengiseTanzania. Kunezinye igubhu zenye insizwa yase Eastern Cape ebengizilandile. Ibetha ngilandele zona eCape Town. Ngoba mangibuyile ke mhla ka 31 ngikhumbula kahle ngifike ngalapha eMamboni kubaba uMngoyi. Ngibonakaliswa iphupho labantu abebadubulana ngoDisemba, iphupho labantu besilisa abebabulalana eAfrika, abantu abebacabana left and right, kakhulukazi komshado. Sesikhuluma ngabashadile, sikhuluma ngabajolayo, sikhuluma ngabahlanganayo. Ngithi mina abazalwane, manje senginayo lento esibiza umgubu nenduku yemali. Ngiphinde futhi ngibe nayo induku yomjolo nomgubo womjolo. Omunye umuntu ke lapha emakhaya ongilalele njengamanje ongibhekayo uyazibuza ukuthi ubaba uMhlanga uthini kimi. Ngithi mina senginayo into yomjolo. Kumuntu ke wajola last year wahluleka, ila mhlawumbe umuntu wesifazane wawusheliwe, lo muntu wesilisa niyacabana. Mina ke senginento bazalwane ethi umuntu mayifika ngimgcaba la esandleni la. Mangimgcaba la lento yami yenduku yemjolo yenza ukuthi indoda mhla wahlangana nayo babambana ngesandla ayiphindi iphunyuka. Ida iwumuntu wesilisa unonkosikazi kodwa uyambangela umsindo, asimqondise lo muntu. Induku yomjolo sengibuye nayo. Abantu nje abahlushwe izinto zomjolo bahlala bakhala left and right, bayagilana, bayaphazamisana. Sengikhona mina manje ngizele wena, angifuni uhlusha umjolo, ngikhona mina nguNkulunkulu wamathonga, nguNkulunkulu okuzwa ukulungisa izinto zenzeke. Ngifuna ukuthi lento sigaye makukhulunywa ngehlahla. Bani ngibona lapha nje ngiyisosha lenu elizolwela nina, ngiyisosha lempi mina elingalwi ngesibhamu, elilwa ngamaphupho namakhambi. Isosha leli lizophilisa wena emjolweni wakho, isosha leli lizophilisa wena ebhizinisini yakho. Kulonyaka njengoba ngiqinisekisile nje ukuthi akekho umuntu ozohlupheka mangisakhona
Akekho umuntu ozohlushwa ngokomjolo, akekho umuntu ozohlupheka ngokwe-financial, akekho umuntu ozohlupheka ngokufuna umsebenzi. Ngiphinda ngibuya ngiphendula futhi ngoba laphayana bake bangitshela laphana ku Regin TV yini Regin noma Nation TV, zona lezo zinto lezo kulabantu abaze bazoshutha la ekhaya ku Nation TV leyo. Bake basitshela ukuthi abantu bayakhomenta laphayana ukuthi manje mkhulu izithwala zibulali yini. Cha abantu abami, izinto lezi zikhona ezinabungozi, zikhona ezingenabungozi okokuqala nokwesibili. Okwesithathu, abantu futhi bathi babuya bebuza yikuphi okunye ababuya bakubuza abantu. Laba bokugeza, omama bafuna ubhuti. Ngibachazele ngathi ngino step number 5, maye engamfazi maye engandoda. Wena othi mina ngifuna ukuba nentombi enemali, ngifuna ukuba nomuntu onemali kodwa futhi nibe nepeace. Angimfuni ke mina umuntu ezongizela ngokusethi ngifuna ukuyodla umfazi womuntu, angizukukunika lowo muntu. Ngaze ngifunda umqondo. Ngifuna umuntu othi mina ngifuna ukwakha ikhaya. Ngithatha unkosikazi because abantu sebakhathele ngokugilwa ngabafazi. Kakhulukazi kuma 2000 abasahlalisekile ngenxa yemisamo abaphuma kubo. Abanye banezibhoku zokuthi mabajola nawe nje kuba ngathi angakufebela. Omunye uthi masuzomshada wena kuba ngathi angacabanga ezinye izinto. Sekudinga mina lapho ngoba lo muntu akasazenze. Unento manje sehlanganisa umsamo okumela mina kwaba umhlanga ngikulungiselele yena lo nkosikazi. Omunye mehleli secabanga indoda, secabanga ngeTikTok, secabanga ini. Lo muntu unesipokwe, akabuye kithi sizomsiza ngoba uma engandoda ilozomvala umuntu wakho. Angacabanga omunye umuntu wesifazane. Uma engamfazi ilozombamba umuntu wakho, angacabanga oyinye indoda. Even ungathiwa sengicabene kangakanani nobaba wekhaya, mina mawubuya kimi kunenduku engifuna ukuzokunika yona uyikhothe. Ngeke ngichaze ukuthi le nduku ime kanjani ungifunda umqondo. Mawufuna ukuyifunda kahle, ifuna ukuthi uba seduze. Ngizokubonisa ukuthi sikusiza kanjani emjolweni, sikwenzela njani induku yomjolo ukuthi ukhona ukuthi umjolo wakho wenzayo uphumelele. Okokuqala. Okwesibili futhi, angithanda abantu bangena emjolweni bangenamali. Kunelinye ukhambi engibuyene leTanzania engilibiza uSigwili. Ukhambi abanye babuya la eSouth Africa bakubiza isigubhu, bathi isigubhu. Mina ngikubiza ukhambi ngoba ukhambi suka sesilifake thina amathambo neminye imithi nemidlebe nani ihlanganisela bese siyayivusa ke. So lesi sigubhu lesi sitop ukuthi uSigwili ngoba sifuna abantu abafuna ukugwilika babe nezimali, sikhona ukubaphakamisela amabhizinisi, ba drive izimoto ezinkulu nabo babe nama 4x4. Indoda nje mayibe neveni nje drive 4x4 ekhaya kubonakala. Ingathi indoda ngoba seyathenga iphola ngakabusuyi indoda wena usawumfana ngisho ngathi uganiwe. Indoda ngoba isuka sishayela i4x4 ine double story sibiza ngensizwa ke leyo nto. So ingakho ngithi mina uSigwili ufuna labo bantu abasafuna ukukhula, ila mhlawumbe unebusiness elincanyana, unotomatisi, usebenza aphi, wenza ini, uSigwili angakusebenzela, uSigwili angakuvulela, uSigwili angakukhulisela ifuneral parlor yakho, uSigwili angakukhulisela ikhampani yakho yama security, uSigwili angakukhulisela ihotel lakho, uSigwili angakukhulisela ama-Uber wakho, uSigwili angakukhulisela amatekisi wakho, uSigwili angakukhulisela futhi lokho kudayisa emgwaqweni. Angikhathali ukuthi mina wenza ini, engizokutshela khona ukuthi uSigwili uzokusiza. Bese sikuzothi kulaba mjolo, ngiyazi ukuthi ngibaphethe eTanzania, ngibaphethe eMozambique, ngibaphethe eMalawi, ngibaphethe eSouth Africa. Mina ngisemamboni ngihleli khona. Mangise South Africa ke ngiseBenon, bayazi abaningi lapha eCloverton. So engizokusho mina ngaloko mjolo, umuntu osekuteni mhlawumbe sithi umuntu uphesheya, ngiyazi nani phesheya